Siyakhuleka ke sonini nanini. Siyabonga uNkulunkulu umusa nothando olungako sipha lona. Sibonga ukusethemba dwala lamadwala uNkulunkulu olithemba. Lapho zenzeka izinto siyibona uNkulunkulu emaphepheni nasey'ndaweni zonke lapho umhlaba Nkosi uphenduka ugoqa Nkosi. Kodwa uthe wasithemba Moya oNgcwele wasinika ithuba lokuphila. Wasinika uNkulunkulu uThixo lithemba ithuba lokuthi sikudumise siphinde sibuyele kuwena. Namanje uNkulunkulu olungileyo siyavuma uyiNkosi nomsindisi ufanele udumo. Siyabonga uNkulunkulu olungileyo sikubonile usebenza empilweni zethu. Sakubona ushintsha imuva uNkulunkulu uThixo olungileyo. Wasenza sabatshazwa uNkulunkulu wasithatha phansi wasibeka phezulu ngelozi yokukhanya. Namanje uNkulunkulu siyakhuleka thonga lamathonga. Sikhulekela kunina abokhokho sikhuleka edalweni engasekho. Sibiza wonke amathambo alala uNkulunkulu phansi. Sengathi bengavuka mele izwe lethu ngelozi yokukhanya. Bese nisinqobela uNkulunkulu Thixo olungileyo impi kulelizwe. Bese nisigcinela abantwana bethu uNkulunkulu olithemba. Umsebenzi esiwuqalile Nkosi wokuvikela isizwe moya ongcwele. Okuhlenga abantwana ngendlela yokuhamba sibaqoqe Nkosi sibaphe imfundiso. Konke ke sizokhuluma namhlanje okungamagama namazwi nemfundiso uNkulunkulu. Makufike kuthola indawo kubantwana bethu uNkulunkulu olungileyo. Makube ibona esiyiqhenya ngabo uNkulunkulu olungileyo. Makube ibona abawokwenza ukuthi umhlaba wethu nezwe lethu uqobo uhlonishwe. Siyakhuleka kumathongo onke asemandulo. Siyakhuleka kobaba omkhulu, siyakhuleka kokhokho. Siyakhuleka kokhokholozi, siyakhuleka kuzo zonke izidalwa. Siyakhuleka kuzo zonke izinyenya zezwe. Abanikazi bomhlabathi, abanikazi bomhlaba. Sicela kunina amathongo amakhulu nina nalala kobandayo. Sikhuleka konke amakhosi. Halala phangalala elwela izwe lethu. Namhlanje uNkulunkulu sizama khona ukulwela izwe lethu. Namanje uNkulunkulu sizocela wona inkululeko moya olithemba. Namanje sizocela wena ngelozi yokukhanya. Ukuba usebenze njalo uNkulunkulu. Bese kuthi lezi ibani moya ongcwele esiyikhanyisa namhlanje uNkulunkulu izolo lethu lingafani nekusasa. Sicela kuwena uNkulunkulu siphi impendulo. Sicela kuwena uNkulunkulu uthi cela ungene umthandazo wethu. Wamukele ngelozi elithemba. Siyazi Nkosi sonile phambi kobuso bakho. Siyazi sikuphikile moya ongcwele. Siyazi siwenzile amacala. Amanye siyiqhenyi ngawo ngelosi. Amanye sisaba ngisho ukuwafihla angaziwa. Amanye sifisa ngisho ukufa nawo. Kodwa uNkulunkulu ukhulumile. Wathi uma siyozendlela kwena, wathi uma siyoza kwena ngeqiniso, wathi uyosihlaza usihlambulule. Namanje singabantwana sincolile ngelosi yokukhanya. Sizocela umthombo wakho moya ongcwele. Sizocela amanzi akho ngelosi ukuba usikhanyisele uNkulunkulu olungileyo ukuba usihlaze usihlambulule uNkulunkulu olithemba siyazi inkosi siwenzile amaphutha uNkulunkulu sathatha ngemlomo ngelozi yokukhanya sakhuluma amazwi okubulala abantu enhlizweni abanye sibabulalanga ngemithi moya ongcwele kodwa sibabulale ngamazwi aphuma ezilimini zethu sizocela intethelelo ngelezi yokukhanya sizocela ukuthi amazwi sakhuluma kubantwana bethu afika athola indawo uNkulunkulu olithemba siyawubona umhlaba uyagoqa ngelozi yokukhanya ugoqa wabo ugoqa ngathi ugoqa wabo ugoqa ngabantwana bethu besicela uzwele somandla besicela ukuthi bona babe yisibonelo esihle kube yibona abazogqashula isiqalekiso isiqalekiso sakuleli zwe lakhona imbokodwe ibizwe ngamagama lakhona sona moya ongcwele lakhona senza izinto esingayiqhenyi ngazo uNkulunkulu uqaqa amafindo ongelezi yokukhanya kunabantwana bakhe sebelahla ithemba abanye babona ukuyibulala kuyisisombululo ongelezi yokukhanya kanti anginjalo buyisa ithemba nkosi kule mndeni engenakho ngisho ukudla moya ongcwele uthe wasithanda uNkulunkulu olungileyo sisalala sidlile sisalala ngaphansi kwezindlu uNkulunkulu uphahla abanye balala emapayipini uNkulunkulu kuphelile ngabo abanye noma kumele beye emaholidini ngelosi abazi ukuthi behle bazofica abantu emakhaya bathi kunzima ngisho ukuya ekhaya uma sifika sihlangabezwa amathuna abazali bathi kujikelana imindeni inkulunkulu olithemba bathi ekhaya sizwana imoya ongcwele bathi sinhlakanhlaka esiswini somama oyedwa sicela wena nkosi utshala ubumbane ezweni lethu unkulunkulu Kunabantwana uNkulunkulu abalimele somandla abangazi ukuthi bathembe bani ingelozi yokukhanya. Kunabantwana uNkulunkulu abahlukunyezwa mihla namalanga. Kunabantwana Nkosi abanukubezwa ngocansi. Kunabantu Nkosi abathola amagqubu, abafisa ukubhodla, abafisa ukukhuluma. Kodwa lento uNkulunkulu iphila kubona ibenze bebe nentukuthelo. Baxolele Nkosi ubaphe ukuphila Nkosi baphe Nkosi intethelelo Nkosi qeda amagqubu empilweni zabo nabo abantwana baqedile ezikoleni. Abeyithola imisebenzi abayithola iy'kole nkulunkulu olungileyo kunabantwana abalala bengadlile nkosi kodwa beqhubeke bancenge impilo besizocela namhlanje ukuthi ugqashule amafindo ney'bopho ezayiboshiwe bosicela nkulunkulu ukuthi olungileyo gqashula le nhlipho inkosi ekhona gqashula le nhlupheko nkulunkulu nosizi sikhulekela ukuthi kube ngcono emakhaya sikhulekela ukuthi makuvuleke izinto kuthi nezinto ezenzeka ey'dalweni singakabibikho bese uyayihlanza uyihlambulule. Kunabantu asebemoshe konke Nkosi. Athi umntwana wakho ngiyimoshile imali, ethi ngiyibulele iy'nkukhu ney'mbuzi, athi ngibulele konke ngikuyalelwe zinyanga, athi kodwa ikhona inyanga yasezulwini enguNkulunkulu namanje Nkosi ithemba basalibekile. Siyabonga thina ukuthi sisakwazi ukuthenga impuphu Nkosi. Khona bangakwazi ngisho ukuyithenga leyo mpuphu, khona bangakwazi ngisho ukudla ngelozokukhanya, khona bangayazi injabulo. Buyisa injabulo kubantwana bakho. Ibona Nkosi esithembele kubona ukuthi bophatha lelizwe. Siyacela ubophe Nkosi ibhandi lezifo ey'ngaka emhlabeni wethu. Sicela ubophe ingozi ezenzeka mihla namalanga ngelozokukhanya. Lezi yibani uNkulunkulu asiyikhanyisi ngoba sinesizungu, asiyikhanyisi ngoba siswele imisebenzi, siyikhanyise Nkosi ngoba siyazi ukuthi abantwana sibaphethe basahlanzekile, umkhuleko wabo uzowuzwa. Namanje Nkosi siyacela, uthe isandla sakhe asifinyeziwe ukuba besingefinyelele kuthina, sisindise noma siphendule imikhuleko yethu. Bakhulekile abazali bethu, banyukile entabeni, bakhuleka kulesine, besicela uzwele moya ongcwele. Usuku nosuku iyingozi, igazi liyachitheka, abafowethu bayahamba, abazali basishiya, intsha iseyidakamizweni. Sikhuleka kuwena Somandla, sikhuleka kuwena Sonini nanini, sicela izwe lethu liphendule Nkosi. Uma kuwukuthi Nkosi i-punishment, besicela uNkulunkulu usinike elinye ithuba egameni lakho Moya Ongcwele. Yelapha bonke abantwana abathe baphumelela nabangaphumelelanga, uNkulunkulu olungileyo. Wonke umuntu oze namhlanje ngoba efuna ukuzosinda, ngoba ezofuna ukuzwa amazwi endlebe, konke ke Nkosi engizokutshela abantwana bakho makube uwena Nkulunkulu ongihlebela khona, ngokuba ngikwazi mina engizokusho noma ngizobheda noma kuyokufika kahle. Kodwa ngicela wena uhambe phambili bese uyangihola ngelozi, njengoba ungikhethile wangenza Nkulunkulu olungileyo, ngaphumela emhlabeni wonke ngama Nkulunkulu olungileyo, ngathi ngizolimela igama, ngathi ngizokhuluma ngamaphutha engiwabonile angishayile, kuze laba beza ngemumva Nkosi bawesabe. Siyabonga Sonini nanini ngelozi yokukhanya. Umsebenzi ke sesicela ukuqala Nkosi bese siwuphethele wena kuze kwephadi. Amen. Amen.